We've been doing this for 15 minutes. Awukazi. Wena sengitshela ukuthi ubuzojabulisa lo mjito. Kahle kahle ubuzoprovela lo mjito lo ukuthi wena mina njani. Nempethu awuhlale phansi. Uzawunya wena. Uzawunya. Yazi mfethu ngizwile kuthiwa awuqedi mekwangena. Manje lokhu usukumile isigora sami siloke sisebenzile lokho ufikile lana kanti noma uzawunya wena namhlanje uzawunya. Uzayithetha inyane wena. Akhonto endizoyinya ke wena mamela ke Njabulo, it's either wena ufumana uncedo Siyakubingelela sikwamukele mbukelo wohlelo silungisa umjolo. Uyazi ke once ngavela nje phambi kwescreen sakho suke sesolungisa indaba eziningi ezisinto umjolo in and around the country. As per usual, kama lami ngikudlala Matifane and I am the next big thing rekhezetheni. Uyazi ukuthi mengabubuka le show nje kumele uyibuke usubscribe-ile, ulike-ile, uphinde futhi ushare le channel to abangani bakho, ihlobo zakho na wonke umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi. Ungakhohlwa phela ukupressa nangu thanks la eceleni khona uzokwazi ukudonate ngaloko okuncane ongakwazi ukudonate ngako kuthina ukuze sikwazi ukukhulisa i-channel yethu. You can also join as a member of this channel. Lokho ke kwenza ukuthi uthole exclusive benefits as umthandi walolu hlelo. Senze njani ke? Uneyinkinga ezisinto umjolo, lula kakhulu ongakwenza. Email us njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukuthi wenze njalo kwazi ba kuma episode alandelayo ungazithola unathi la sikhuluma nawe siphinde futhi silungise indaba yakho ethinta wena. Uyazi ukuthi asikwazi ukuthi siqale nje ishow yakho ngaphandle komkhuleko, amakhanda abheke phansi isho sonke ngazwilinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhloni isikhathi somjolo. Asibangene sibone siphethe ba namhlanje. Sanibonani babukele emakhaya, ngibhalele lo hlelo ukuthi bangisize inkingeni enginazo nomuntu engithandana naye. Mbukelo wohlelo silungisa umjolo, sikubingelele sikwamukele kwi-episode yakhe namhlanje yohlelo lakho lithandana elingunqa phambili eNingizimu Afrika. As per usual, njengoba ungizwile ngingena ngikudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Once ke savela nje ku screen sakho sokhuluma indaba eziningi ezisinto umjolo. Sikhulekile manje right ukuthi sikhulume sibone ukuthi indaba eziningi ezihlukahlukene sizilungisa kuphi kanjani. But before we get there, let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO. Download ke njengamanje app yakhe yakwa EasyBet, ube nayo uregister, ubethe ukwazi ukuthi ke uma usubethile uthole 50% off lapha yakwa EasyBet mengabe ke umuntu obethayo. Siyangena ke njengamanje ohlelweni eceleni kwami khona inkosi Malanga insizwe empofu. Sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi ngabe izofunani la ohlelweni emjolweni wayo hamba kanjani yonke nje into ethinta uthando phakathi. Ntaka baba kunjani baba? Ngiyaphila mfethu grand. Ngitrend ngezwe wena. Mnandi kakhulu mfethu. uMatifana lo. Oh mina Njabulo. Njabulo mfethu. Ngiyajabula kakhulu mfethu ukuthi ngibe nawe namhlanje on the show. Sizokhuluma nje ngezinto ezisinta wena. Uyalizwa ke igama le show yethu. Silungisa umjolo. Angilizwa kahle. Nawe usolula namhlanje okusho ukuthi uzolungisa something ethinta umjolo. But before we get there, intokazi esithumile mfethu ukusize kuwena sikubize sikulethe la eduze. Ithe uAphelele. Uyamazi uAphelele. Umazi kanjani? Ya mfethu uqinisile uAphelele ngiyamazi. Sure. Aphelele umuntu wamba. Umuntu nje engihlengisana naye. Umuntu engenza izinto naye. Cha nje futhi ngasho ukuthi nje mfethu into ayodwa mina noAphelele. Into ayodwa. Nehlangene simbumbene nibumbene mfethu like isibu njengembumba. Ayisangasho ya. Hayi mfethu. Ungichazele ngoAphelele. Umuntu kanjani mfethu mengangichazela nje mhlawumbe ipersonality yakhe ungamchazela njengomuntu onjani? Angengiqamba mangaba. Angakazi ngambone umunye umuntu obhedayo. Mina usayinto eyodwa. Yintombazane. And futhi uyilento le mina engidingayo. Ingengazi kodwa phela kuyena. Kodwa mina ngombuka wami intombazane right engiphushayo nayo ekwazi ukuthi sihlale phansi sixoxe izinto yabo. Ngeke ngize ngithi khona la ngathi unenkinga khona. Mhlawumbe uyena usengayeza nenkinga kodwa angakaze angizele nenkinga. In all nje mfethu uhappy ngaye. Angihappy ngaye bafu sengabe yena mhlawumbe ongekho happy ngami kodwa mina ngihappy ngaye. Mfethu uhappy ngalomuntu imjoli yaba nezinkinga here and there.
mhlambe nina nobabili uma kwenzeka niba nalezo inkinga encane nizithole nigwebhana nixazulula kanjani inkinga zenu? Niyahlala phansi nikhulume njengabantu abathandanayo noma nithi hayi no sithandwa sami niyaflasha nishiye nje kanjalo? Hayi bafo, awu masikhuluma iqiniso besingakazi safika ey'nkingeni zokuthi ezizidinga abantu. Inkinga esihlangana nazo inkinga esikwazi ukuthi siyilungise nobabili. Yabo, bengakazi ngaqondana nokuthi eyangilethela inkinga engizoyibona ukuthi ayabona manje eyangihlula nami idinga umuntu. Hayi abengakazi kube njalo bafo, ngabe ngiqamba ngani. Namhlanje mfethu ukubizele la ohlelweni ukuthi uzokhuluma naye, yini efika emqondweni wakho? Uzwe igama silungisa umjolo, nawe ubizwe la ukuthi uzolungisa umjolo wakho. Ubone ngathi uthi mhlawumbe khona lapho umama engekho happy khona, noma uyitshelile ukuthi yazini uthi mfethu ngiyohlala lapha ngizwe ukuthi ufuna ukuthini umama, vele ngiyamthanda. Yabo bafo, into engayichazi awu njengoba ngisengiqale ngizigama mjolo, because mina bengazi ngitshela ukuthi mina mhlawumbe nomama khona la besingaba khona nenkinga khona. Sure. Okusho ukuthi mhlawumbe nakhona la bona khona inkinga le mina engayazi. Engifuna ukuthi ngizweke namhlanje bese ngilethile komabonakude. Yabo. Okusho ukuthi inkinga emhlulayo nayo ukuthi ayibambele yona njengoba seyila engayazi mina nami engifana nawo bafo, engifisa ukwazi ukuthi yiphi inkinga engakwazi ukuthi izimthathe imlethi la. Uready ukuthi umbone umama ukhulume naye? Mina bafo always. Hayi mfethu mayakusho njalo uready unjabulo, I am ready, nowaphelele ukuthi uready ukuthi eze la azositshela iside lakhe le story, sizwe neside lakho mfowethu. Mase siyahlanganisa, uyazi ke mase sihlanganisile sithi fa kancane usawode silondende, nemva kwaloko mase sithole isixazululo. Ungayindawo mosibona sinyakaza kancane usibona kuba nokushekwa kamazinyo, hayi ngoba siyamagwala sisabe indaba zabantu, but simply because la sishuthela khona njengamanje kunomoya, and lo moya khona uyabanda, and thina siyawazwela amakhaza, and thina asiwagqokile amajezi, and thina yabona nje. So wena nje isiqiniseko ukuhleli lapho uyasibukela ngoba njengamanje sizoyithola indaba ukuthi ihamba kanjani mase siyasithola isixazululo. Dadewethu kunjani? Yebo phila. Ngiyaphila, wena? Ngiyaphila nami. Siyajabula kakhulu mama ukuthi usibhalele lapho ohlelweni ukuthi ufuna sikulandele nangu uNjabulo uzokhuluma naye. Sengeke ngambuza ke imibuzo embalwa, mhlawumbe ngingathanda ukuthi nawe ngeke ngikubuze imibuzo embalwa ngoNjabulo ezowaphelele ukuthi wena mhlawumbe umazi njengomuntu onjani, ukanjani kwi-relationship and so forth. So uNjabulo ushilo wathi ngokwakhe nabantu aba-right, niyathandana and akayibona inkinga. Mhlawumbe nje ngokwakho uma ungamchaza njengomuntu onjani kwi-relationship yenu? UNjabulo bhuti mina mengingamchaza, ewe ungumuntu oright yena. Cha unamaxesha uNjabulo, sometimes u-right, sometimes akekho right. Umuntu ongeke uze umconfirm. Yeah. So umuntu ongakwazi ukuthi umconfirm. Omunye mhlawumbe umbuzo enginawo umbuzo ukuthi uma nineyinkinga nixazulula kanjani? Ngibuza lo mbuzo ngoba namhlanje nizitholanila. Mhlawumbe into ekulethela namhlanje into kade ubona ukuthi ukuhlala naye phansi ukhulume ngeke aze understand noma vele unako ukuthi uma ukhuluma naye a react ngenye indlela. UNjabulo bhuti akuthetheki naye kuba abo xa umbuza into yena vela asikavela ayijike ayenze ayijike nje okanye ngigcine ngixabana engavanga obuthini okanye ayiphendule ngawe kube kunjini ke ngokuxolisayo. Ngiyagcineni manje kube ngazi ukuthi iphutha likuwena kanti uyena osekutheni. Njalo akamameli xa umuntu emtshena. Okay, uthena ke ubaba uready ukuthi eze ukuthi ufuna ukuthini kuyena namhlanje. Usuready kodwa ukuthi umtshele indaba omlethe ngayo la kwisho namhlanje. Ngiready. Uyena kuNjabulo ungakhuluma naye. Jabulo ngikulethe la uba kunento engayiqondi ngoku kwezinsuku okanye kwezinyanga zidlulileyo. Andazi uba kwenzakalani ngawe. Andazi uba ndibe kanjani.
ipipi lakho Njabulo aliseyo lento bendiyazi andazi ukuba likhulu kanye lithini Imaphelele aphelele wena into ekwenza ukuthi ungilethe la ukuthi inkingi inepipi. awukandiva uba ndithini ngicela ungimamele ngiqibe ipipi lakho angazi liyanilimaza iyani-affecta Into engayizwa nami leyo ukuthi wena ungilethele la ungilethele ukuthi mina kuzokhona indaba yami yepipi. Yona into ongilethele la yona. into engikulethele yona apha mina into Ngibuza ukuthi mina into ongilethele la ukuthi wena kuzokhuluma indaba yami yepipi. Ipipi nje kwahlahla inkinga nayo wona inkinga enenkinga nayo ipipi. eyona nto endizisele apha mina Njabulo kuba ufumane usizo Usizo lani? kuba ngoku lento mnyani affecta uba wena i-right kuwe mnyani affecta ibuhlungu le Yini afethayo? ipipi lakho Njabulo linento erong andazi uba sisifo kanye intoni Oh mina ngiyagula. hayi noma Chaza ukuthini wena manje kumina? Sesihlala iminyaka emigaka nawe almost 3 years manje sohlanganisile. Masiqeda lo nyaka sotheka iminyaka wesi4. Mina sengihlale nawe nje futhi iminyaka emigaka wena ubona ukuthi kanti ipipi lami linenkinga. Iyona into oyibhalele la wabhalela ukuthi ungilethe kuma-TV ungilethele ukuthi wena nje uzokhulunywa ngepipi lami kahlahle usho ufuna wena umphakathi umhlaba wonke nomphanga ngasho umhlaba wonke ubone mina ukuthi eyona nto bendenza ndingezi apho kuba beli-right ngoku ndiyasho uba lishintshile iqale nini ukushintsha hayibo ezinyangeni ezidlulile ey'nyangeni ey'dlulile awu mina wena awungiphendula into straight mina ngibuza ukuthi wena la wanakisisa khona ukuthi hhayi kampela ipipi laNjabulo linenkinga waqala nini ukunakisisa ukuthi ipipi laNjabulo linenkinga njengoba usukwazi ukuthi ubhalele ama-shows wona lawe sengilethwa awumazi nalo bafu umbhalelayo awumazi ukuthi sithini ngaye wona uzobhalela bafu ubafu useyazi ngami mina ukuthi nginenkinga epipini mina ngimazi inkinga zakho ngenxa yakho wena iyakujabulisa leyo wena bafu wena into ubungayifila kanjani le Mfethu obvious bengeke ngifile bengizophatheka kabuhlungu ukuthi ngithole ngale ndlela kodwa-ke manje sesitholile but asikatholi ukuthi yini inkinga exactly because udadewethu uyasho ukuthi linomehluko ipipi lakho manje akusafani nasekuqaleni wena u-aware ngalowo umehluko awusho noma wena ubona yonke into ihamba kahle kwena mina bafu nje ngizazi mina ngimani hayi suzenzisibhanqa hayiboye wena yawo lento ayishoyo ngiyizwa ngayo ima-ke ima yenjabulo abona ndizisele apha uba uzofumana uncedo and xa wena uzoba ngulo mntu wena laa mntu wena ohlezi ugagameza ungafuni kumamela mna ndizokushiya mna hayi ndizokushiya Njabulo lalela ngitsheleni mina ngeke uze ufike uhambe uyobhalela ama-show ewe sengibhalelile lalela ngifuna ungizwe angeke uhambe ubhalela ama-show uzongiletha kuma-TV bese ukwazi uzongitshela ukuthi mina ngizongishiya leyo nto ozoyikhohlwa bafo asilwe lekhaya siyalungisa yes asilwe siyalungisa mfethu hayi uzoba nenkinga asilwe mfethu uzoba nenkinga ngeke mfethu awukwazi phela ukuthi ungafika mfethu bafo awukwazi mfethu ukuthi ungafika umzwisa ubuhlungu ngepipi uqeda umzwisa ubuhlungu hayi uyazi ingxaki intoni sengiphenduka isilinga mfethu awukahle mfethu hlala phansi hayi endlini hayi ingxaki yakhe uqhele phela endibonye sengiphenduka uhlaya manje hayi yamuza uba futhi cha nanti ngiyenza isibonelo mfethu ngoba manje kodwa manje isiwuhlaya ngoba manje lento le baningi abantu abazoyibona bangaka abantu abangihloniphayo mina abazobona lento ukuthi kanti lo mfethu lo unenkinga epipini yini lento ubengayihlalele ukuba wena ukwazile ukundihlonipha undimamele xa ndisho into kundimamela ngaba uzongangithethisi mina bafo uzongangithethisi mina mfethu uzongangithethisi kwababi ikhanda mfethu ngicela wehlise umoya asikhulumeni kahle la njengabantu abadala imake wena dadewethu usadidiswe lesimali sami sokungani ngibe ngikuhlekela awungazi wena ufuna ukubona uqobo uzongibona ima mfethu akube ukuthi mhlambe labantu ohleli nabo manje ngoba unamandla manje abahlezi benawo hayi uphambene wena uphambene azikho izinto bafuna ukuvumela lento bafuna ukuvumela lento okay sisi ngicela wehlise umoya sikhulumeni ngayo ipipi yakho ithwabene nje ukuba uyahlanyana unosatanist wena unosatanist uphambene wena hayi soze undenze soze undenze hlala phansi uphole relax hlala phansi uphole kuba awunamnyakazo namhlanje awunamnyaka and andikoyiki namhlanje
Okay, dadewethu. Hayibo. Bafo. Eh, Bafo, ukwazi ba- ukuvumela umuntu wesifazane. Eh, Utshela ukuthi eh, wena eh, uzovumela eh, umuntu wakho, ima, ukuthi akwazi ukukutshela ukuthi akakusabi. Bafo ngicela ungilalele. Sesitholile inkinga yokuqala ukuthi inkinga inetotolozi lakho elimlimazayo. Asitholeke ukuthi limlimaza Yabona kanjani. into engicela kakhulu ilento yokuthi nawe bafo ulibele ugcizelela ukuthi ipipi lami linenkinga. Alinayo Nawe unenkinga na- shoot nami. Alinayo inkinga mfethu. Alinayo inkinga. Wena ulibona lililo nje. Alinayo inkinga. Okay, angizwe ngawe ke mfethu. Unetotolozi Hayibo, because la sisi sizolungisa ngani liyaphila saka itotolozi lakho awuyiboni inkinga. Yiloko Bafo, kusho. njengoba nje- Awuyiboni na inkinga, umbuzo, uphendula umbuzo. manje yazini bafo. Ngizokhathala lo. Ehe. Ngizokhathala wena. Wena. Bafo, ngikhuluma nawe manje angikhulumi naye. Ngikulalele mfethu. Bafo, ngibizo wena. Sure. Wathi uyena obhalile la. Sure. Kwathi wena ni Mina bafuna ucabanga ukuba bengazi ukuthi bafuthu izinto uyamlimaza bengizoza la. ngetotolozi. Mina ngishiya into zami eningabe bekumele ngizenze ngazogijima ngoba ngazi ukuthi mina ubuze nokudla noma yini for yena. Kodwa nokwazi ukuthi yena akwazi ukuthi ahambe obhalela ama-shows bonke labantu bakwazi ukubona namhlanje Yenjabulo. njani. Enjabulo yima. Eyona nto indenze ndize apha kuba ndiyakuthanda and ndifuna ufumane uncedo. Ubhuti angakwazi ukuthi asincede. Uyeka ukuba nje, yeka ukuba nje. Mamele ufumane uncedo. Mana Eyona nto nenxa nabo ukuba abantu bayakubuka. Okay bafo. Okay ngiyaxolisa ukuphazamisa sisi. Okay bafo mhlambe asiyenze kanje le nto yabo. Asithole ukuthi inkinga usisakhala ngayo iyini limlimaza kanjani nanokuthi mhlambe yini akhala ngayo yabo. ngoba Ngetotolozi lento mina la. ukuthi athi ngiyamlimaza ngiyazi ngizwa ngayo. Asimnikeze Laba bayabheda vele. Nani yabheda. Ngiqala hambe namba nithi abafana bayizinja bonke. Nithi niyo izinja abafana thina abafana sona izinja sonke yazi. Lokho nalokho ukuthi nithi thina sizinja sikuzwa ngani. Lokho ngaba sikwazi ukuthi sizinja ukuba nizwanga sonke. Namanje uzuza uPitlami uthi nenkinga. Okusho ukuthi khona lo munye usulale naye wabona ukuthi ayalibhlungu elalo. Elabuthabula seliba nje la. Yabona ke asibona ubunjana vela ayijiki ibe nje yabona ke ngokuseyingama. Yeah, vele. Hayi ayikho ngami ngepipi lento sisepipini suza. Wena phela nginakho ngathi ukwenza manje ama-excuses. wena usulifake kwi-competition iPitlami. Competition yani. Nakho usubona amaphupho abuhlungu. Ngilanini ngahlala nawe mina. Okay sis. Uzokubona namhlanje iPitlami ibuhlungu. Uyangijwayela wena. Uyangijwayela. Nithe seneminyaka ewu3 nindawonye. Kulo 3 years ube right umfowethu. Livuka ubona ukuthi liyavuka eksebenzisela lona kahle futhi. Yini eshintshile manje? Indlela elivuka ngayo. Indlela elibhuti uyayazi inyoka. Inyoka xa seyomile okanye seyifile yoma isikhumba sayo. Yabona ikwafu Izwa baba. Nginyoka. akaqedi bhuti. Nginyoka mina. Akaqedi coba mina akaqedi. Nginyoka mina. And ezo zinto ziyi-10 off. Ngisho nginyoka ke Enkulu, sinene akwazi ngivile ukuzibekezelela. kodwa. Uma ngabe uthi akaqedi usho ukuthi mekwangena nje ngenile Ngenile, yaziphuma. ngenile. Bafoni izona zinto ofuna ukulibela uzizwa wena. Wena le bafo kahle kahle I'm trying to get a solution. Hayi bafo ngani nangathi nihlangene ngami. Nemfethu Nihlangene ngami. Mfethu. Yini? Lento niplanile. Lutho Noma useshayisa wena. Ngiyaqala nje ukumbona namhlanje. Yini pho wena nobabili nina libe Hayi ngiyaqala ukuhlangana nawe ubhuti. Mina ngizolenzani ipipi lakho mina ke? Ake kuthiwa ke ipipi lakho ke selilahlile ke ngizolenzani? Sowazi ngani nakho nawe uyamsiza. Usungavedana nawe uaccept incwadi enepipi phakathi uyi-out. Awuyiphosi ngani komunye umuntu leyo. Ufuna ukuthini okusho ukuthi nawe bafo nje nihlangene naye lo. Ufuna ukuthini ngami mfethu? Bafo Isho lento ofuna ukuyisho ukuthi mfethu. ngithini nobabili ukuthi ngithini angihlangani mina sengitshosha ukuthi nina nobabili lento niyiplanile. Mfethu intombi yakhe ikhala nje etotolozi wena itshela ukuthi itotolozi lakho right noma unenkinga kanje and you are aware ukuthi kubhalela incwadi lengane angiyanyisa angisazi nokuthi ngizokubiza ngoba lengane le ngeke ngisasho nokuthi umuntu wamzuthi lengane le bafo why the time isikhathi ekubhalela incwadi ungavedani uthi uma uyibuka wabona ukuthi inepipi phakathi and futhi mina lezi nangihlangene uthi mama awuboni ukuthi ungayibisaphi ingoba ngijwayele ukusiza izinkinga zamapipi. Uqhelile izwayi ndifune yena uqhelile Angithi usiza bona noma wena usuke usisiza bona intombi zabo ngisiza izintombi zabo nabo abafowethu. wena usiza Mina nginaba isihlelo bani wena uyamuhambisa lo nangu seshini Ima uthi usiza izintombi zabo Yomna ngizomshiya lo. nami
okusuka kwedla okay, khona mfethu. la usaziwa khona ntombi. Lalela ngifuna manje uyithole manje impendulo aphelele aphelele ngaye ngakudla mina hayibo undlaphi futhi ngani bele nibuzana Uyazi. izinto mina kodwa wena uzongibona namhlanje hayi cha mina ngifuna ugeze igama lami ulungise refrain lamagama oqeda ukwasho njengamanje uthi ngidle intombi zabantu because nansi yakha ngikaze ngayidla ngithe mina ngisiza ayintombi ngiphinde ngisize namajida anenkinga yetotolozi njengawe angimina oqale ngifikayo akuwena oqala ofikayo Onale ukuthi inkinga amatotolozeni anema inkinga ezihlukene elwakho oqeda kuthiwa manje lishwabene and mekwangena umshawushini awubusayena nazi-ke inkinga zakho nawe bafo ngoba mina bafo ngize ngiphendula ngibone engathi nawe engathi nihlangene ingoba manje wona uthatha lokho okwazi kahle ukuthi kuzomncika umjithe kugcizelele kona bona libe ligcizelelana ukuze ngithole isolution Iyakujabulisa wena, buka we've been doing this for 15 minutes awukazi wena sengitshela ukuthi ubuzojabulisa lo mjitho kahle kahle ubuzoprovela lo mjitho lokuthi wena mina njani nempethu awuhlale phansi uzawunya wena hlala phansi uzawunya yazi mfethu ngizwile kuthiwa awuqedi mekwangena manje lokhu usukumile isigora sami siloke sisebenzile lokho ufikile lana kanti noma uzawunya wena namhlanje Hey, uzawunya uzayithetha inyane wena akhonto endizoyinya ke wena mamela ke Njabulo it's either wena ufumana uncedo okanye mfethu sizama ukusiza wena lana ukuthi uqhubeke Finish. nomuntu wakho wena ngenimelane nomsangano mina ngathi nishadile nxayibo rhaya niphambanela wena uyanya wena Njabulo mawucuma Ngiyanya, lo ngiyanya mina. maswabana wakho bafuna ngikwazi ukubenelana nalento hayi mfethu. mina ngeke ngikwazi ukumelana nawe yazi wasoda ufike apho hlala phansi mfethu sikhulume hlala kahle phansi Uye- nenqa Linani- uyaphelela apho manje untanta apho untanta ngeke uzufika okay mfethu angithi phela Yeah, kodwa wena. uzona Njabule, Wena akhonto endizoyinya. Njabule, bro to bro, ha man to man. shoba Mfethu, wena ubuyibona inkinga yakho yetotolozi noma wena uzibona uright? awumina Siyamshiya mfethu umuntu esifazane manje sikhuluma sobabili. ngazela wena Sure. hlangana nalo Mm. lo sengikhombisa inside lakho mina kahlahla la shoot kahle ngathandana uKhalid Mm. umuntu ongacabangi Storm lesi sengisibonile Storm lesi For 3 years uhlaba isidomo. wo bafo wena yini wena bafo Ngiyakubuza. wena bafo wena uandalana lokhu nje lokhu okuzocika mina kukho sokwakusho kuzocika bafona kanawe ngisakuthuli Lenkabi le Angisakutholi angiyazi mina mfethu. Mina ngivumelana nawe ukuthi wena angithi manje uyangizwa ngithini ngithi mina istorm lesi uthi wena usumake lo 3 years uthi for 3 years ngihlaba akona no 3 years 3 years kodwa usewumakile usegxilisa uyathanda agiwisha ngento kungenasidingo. Oh. Hey mfethu, ngizoyithatha Hayi, intombi buba yakho ngoba sithi- uyabhayiza. Hayi, bu- Khuluma into Zwana. eh? na buk lento ade ngisho lento ade ngisho ukuthi niplanile nina lento Mfethu ngiyadlala. lalela hayi mina kudlala kimi lalela akasosidongo iskora ngizohlala phansi ngizohlala yazini sengitholile ngitholile ngiqedile kade ngifuna ngani ngitheme ngifuna elasekhaya ngitshela mina elasekhaya namandla elasekhaya linamandla selingitshelile mina ngani kwabili mina lento nahlangana la nihlangana khona yabo ngifuna ukukusiza uthole umuntu ozokusiza ngenkinga yetotolozi lakho nayo wena njengoba ngisho ukuthi asengikhiphe into manje engicela kakhulu aphelele yabona okwesi angcono sithola umuntu wesifazane yabo ozokwazi usilungisela lento ozomthini mhlambe bizo understandeka yabo manje ubikhulula umtshiti mina ngibuke ngathi uyangihwayela Kanti ngoba yonke ngihwayela. into ayifakayo phakathi inkinga lakho kunepipi lakho linenkinga Ilona yabo uthi ipi- ukulibele ima- emaki igama lepipi lakho uthi Okay, kunenkinga okay, phakathi okay, yonto engicela kakhulu lalela mfethu njoba sila yini akulona ipipi lakho elingaqedi ipipi lakho ekuthiwa liyinyoka elenze sabala awuyimakile lezi zinto ngikuzwa ngiyakubuzwa ngaye bafo namlo manje ngifuna wena-ke ukuthi have your say ukuthi iqiniso nleyo nto leyo wena-ke bafo since njengoba washo usuba sizile abafethu sure khona umjitho sokwafika waba nale nkinga lenginayo la first time nje yami uyabonana First okusho time. ukuthi nalento le
ngiqala ukizwa ngami. Kodwa bakhona abaney'nkinga amatotolozi, thola ukuthi itotolozi alivuki, itotolozi lincane, itotolozi liney'nkinga ey'ningi ey'hlukahlukene. Leyayichazayo yena mhlawumbe ukuthi manje indaba ulenzeni ipipi Njabulo khawuthethe ngeke libele ngimemeza kanjena mfethu. Angalibele ngimemeza kanjena. Okay, Yabona Sidomo wena. Yazi Eyi, mfethu uzolima wena. mfethu hlala phansi. Uzonya Hlala wena. phansi. Awuhlale yabo phansi. wena uzonya wena. Uzokhathado wena. Yazi uzokhathado wena. Wawona bahlahle wena Hlala phansi, mfethu. ukuthi uzobukwa ngami wena. awuhlale phansi Uzoqeda-ke kodwa lana mfethu. Ngicela uqede-ke Ngilalela. lana-ke mfethu. Ngilalela. Mfethu asikhulume-ke mina nawe. Awe ngento yakho ukuthi iney'nkinga noma wena ubona ku-right yonke into. Bafo. Sikhuluma njengamadoda manje, man to man mfethu. Bafo. Usiqede uthole usizo. Bafo. Uyabona ukube uyiqale ngendlela yokuthi aze ngendlela yokuthi unothando and futhi uyafisa ukuthi ngisizakale. Kaba sikho la. hayi bo ndisekanjalo niyishintshile yonke Okay lento mfethu uthena umama ukulethe la cause ubazi ukuthi mekhuluma nawe endlini uzomnikeza le attitude. So wathi ngcono momnikeza le attitude umnikeze yona phambi kwabantu abazokwazi ukumprotecta. Of which is me. Ngimnikeze yona Njengoba baba. yabo kuyimanje ngimprotectile awumenza ngalutho. Kodwa ibapho ngoba ngisho namanje lento iyaklash. Kodwa into enihlanganisayo Khana, kodwa kulungile mina lasekhaya namandla ngokushaya ngezulu emingabhawu yonya wena Mfethu uzozo. a- Wena ongazi Lungile-ke, angithi- ngifehle mina kabha. Angi- Uhambe egcwelise. Uyobona ugcwalize ayini ilontuza mase ndiyobona. yini pho ungalaphi-ke wena itotolozi lakho ngoba wena uyinkozi malanga Yo, akakho awambuza why ungalaphi itotolozi? Bafo ungakepha bangisazi wena ngisana Wena ufuna ukushaya mina ngezulu angani ufuna nginye mina ngihambe ngibuka abantu namatotolozi amangaka angani. Kodwa lakhe Kodwa noma- wena unetotolozi eningi. kodwa nishaye Hayi, ngetotolozi elinyoka awulaphi ingane wena Wena ngizawumisa wena. hayi Njabulo Wena namadrama yoyoyo Yes. hayi Yabo hayi wena. hayi Wena uzonya. Njabulo mfethu mina mfethu Uzonya. ngifuna ukukhuluma nawe Uzonya. njengomfowethu. waqhela kabi akho Njabulo. nto ozondenza yona Asingaqhathwa mfethu umuntu wesifazane. Asingaqhathwa umuntu wesifazane mfethu. Uzonya. Mfethu asingaqhathwa umuntu wesifazane. Yabo Mina nawe wena. mfethu samadoda sobabili. Khohlwa ungabe usamnaka manje asikhuluma. Usukwazile ukuthi uqale uthathe izinto kuyena. Ngoba uyena ongibhalelile. Angithi nami ngiyakulalela manje. Umfowethu wena ngena la. Owakwethu. Lashwa abaniswa yinja yami. Nabusa ngwayinto bafu. Mfethu ngifuna Waphenduka isithipha Njabule. Yawo sowabe isithipha phela Njabule. mfethu eyiphi indlela Yewena. eyiphi indlela yokubuza lento mfethu. Yewena. Yewena. Bungilethele ukuthi ngilethele inhlekisa la. Uphenduka isiphuphuka nje. Njengoba sengisiphuphuka ngifuna manje. ukuthola indlela Abangaziyo bona bazothi njengoba ngihlehwa kanje. nja yami. Jabulela la. uNjabulo yazi uNjabulo uyithatha ngelinye Uyithatha iside ngenye yonke indlela lento mfethu. Kanti Ngithatha mina kumele ngithathe kanjani? Ayilwisi. Ngithatha ngendlela ukuthi uthe ubheke mina ipipi lami lahimaza ngihleke ngijabule ngiveza ama TV. Ngihlekele lokho. ima yeNjabulo khethani imake ke ngoku siyenze bemfishane yonke lento futhi Njabulo xa ungafuni ufumana usizo siyahlukana mina nawe Ufuna sihlukane. ewe choose yabo ngoku ndinginika ithuba lokuba ukhethe and ubuhlulekile Njabulo sode nihlangane nawe ayikho into yophina nidibanise nawe ungaze So choose. yabo mfethu ungaze mhlambe uthi ngibukisa ngawe waliwa phambi kwamakhamera mina nawe ngifuna sikhulume ngizotshela abafethu bayicishe yonke lento la mase siyakhuluma mina nawe sizobabili kungabuki umuntu kungabukizwe kuwukuthi nje yithina sobabili you cool with that? Yeah, mhlawumbe mase kuba njalo bafayi singakhuluma. Right. Kodwa manje ayikho into engayikhuluma mina ngisakhona ukhonini. Kodwa before ngicishe ikhona inkinga ekhona. Oh hey, wena bafu ngiyakubona. Okay bafethu cishani bafethu cishani Lalela, baba. mafethu Sengikubonile. mafethu ni right bafethu cishani lapho JP nazo right. Right. Uyabona mfethu akusakhanyi manje bacishile abafowethu yabo wonke amakhamera. Ngiyababona abafethu bafuthini. Abafethu bacishe ndiyabona. Wena uthini? Okay mfethu. Asenze nje akekho lo. Umuntu ongasaphili kimi. Okay. Asixoxe nawe nje Uthula, ngathakaza ngicela akubalele uthule. inkinga ayihlangane nami nawe asiyakumazi nje kuyona Yeah. because usengikhombisa ukuthi umuntu. Ya mfethu inkinga ehlangene nami nawe kodwa ulisebenzise kumina.
sikucacise futhi naloko. Angihawu bafuma. Cha ngenzela phela mina ngibuye ngisoleke manje uma uyibeka kanje wenza sengazuthi yabo so asikucacise nje lokho kuphumela obala la sikhona ke la mfethu angibukanisi ngawe mfethu angihlekisi ngawe ngiyakuzwela mfethu ngizamela ukutholela usizo yabo ngempela mfethu ngiyaxolisa ukuthi kuzobuzeka ngalendlela kodwa iyona indlela umama ayibeke ngayo uthe mfethu lishwabene and mekwaqala mfana wamhlaba umyeki umhlaba one way aliwe uawele yonke inkinga kwenzakalani sikhuluma sobabili mfethu sicisha amakhamera manje ku right yonke into naye sesithathe ngathi uthi akekho chazela umlando lento awukwazi phela ukuthi umlando mfethu lento nino 3 years nindawonye wamhlaba kahle then kulonyaka lo yila esebona khona inkinga awukwazi ukuthi umlando le lowo ngiyakuphikisa nje ntayama kubona umlando yazi inkinga zisuka ba sure sesikhuluma man to man sure njengondoda beyifaka sethi sure bafuna lapho mfethu uyakwazi ngithi ukugoqana kwama out sihlelisa ama out sure sike siqoqane ngalendlela ukuthi nawu kunemfihlo kuyikhipha uthe mina ngithi ethize kanje ekuze ngimshaye umamayi kancane angithi ayibone yonke number 4 ngingasho ukuthi ngadlala abafowethu yabo ukudlala kwami abafowethu bangitshela ukuthi angenzi into kanje anganoma ubafuna ngimchazela ukuthi kathiwa angenzeni mfethu ukuze ngenzele wonke vela mina abafo bengizazi ukuthi ngina inkinga angiphiki lokho kodwa inkinga into esengenza ukuthi ngibe bhuti wami yena indlela ayiveze ngayo umama ukubukwazile ukuhlala nami phansi athi yazi mfethu kunenhle kanje nanje sure mhlambe nami bengizo understand because ngiyayazi inkinga enginayo yabo into esengicela kakhulu uvedana wagijima lento oyiveza ko TV yabo wena bafuna into obungayivuma le bengeke ngivume kodwa sengikuchazela ngoba usisichazile ukuthi abafethu baqinile sengiyakuchaza bafo into eyenzeka ukugoqana siyidenge ukugoqana kwethu sesikhuluma zona indaba zama-chiefs yabo ukuthi hayi bafo ukuze mina eyami ingane ibe satisfied yabo engenza kanje yabo asanamawe bafethu nami yazi nomuntu wami lapha endlini yabo nami ngingathanda ukuthi ngimshaye athi noma kuphi la khona athi mina nginonjabulo wami yabo because phela mfethu thina esikhathini esiphila kusona sinale ngqondo ukuthi ya uyaba necherry yakho wedwa kuyona ngokusho kwakho ayibone yonke yena ngezenzo zakhe awukho wedwa uyabo mina shuthi nginaleyo mentality ukuthi angikho ngedwa la uyabo ngifuna indlela yokuthi ngimenze ukuthi kuphi na kuphi la khona acabange ngini uyabo abafethu basibangipha isithini sokuthi ngenze njani sure njengoba ngibuzile naseqaleni ukuthi angazi uma ubhuti wami uyathanda ukuthi ngimchazele noma ngilalele mfethu iskill sahamba kanjani bafo abafowethu bangitshela ukuthi kumele ngifake entweni eshisa ufake ini ufake iplan eshisa sure ngihlalise nje sure mina ngathatha ngengqondo ukuthi into eshisayo sure ngathatha amanzi ngawafaka etweni ngabilisa athe sebilile ngase ngalisoka ba uyangihleka ba vele mfethu mina nawe akuzwa muntu ngisho bengizophela incane wasoka itotolo kuba naye umuntu wakho wena into obungilethelelayo ubungilethela ukuthi vele nizongihleka nendoda yakho njayami akusaboni muntu manje akusaboni muntu yakujabulisa malalela akusaboni muntu mina nawe naye kusisi akekho omunye umuntu obonana nabafowethu laba bala eba ima mfethu ima make me understand azikhona ukuthi umuntu ahleke okay hleka ngisho kushonile okay ungadidi sokuhleka kwami uyitshela ukuthi mhlambe wena konke right wona usazona umjwayele kabi
ngixolele mfethu. Ngixoleka. Ngibonile nami ukuthi uRong ngavala amakhamera yabo. Awukubonanga bafo banaphi namanje usangihleka wena uthi ukwazi inkinga Khana kodwa mina ngizokusiza ekugcineni angani. ngizosho Ngingahlekisa ngawo kodwa ekugcineni ngizokusiza angani. Yiloko kubalekile. Ehe. Walisoka mfethu ipipi lakho mfethu. nje sibafu ngathi sengisokhile bafo because abafiki babengitshela ukuthi kumele sihlale 15 minutes. Isho. Kunento othi uyenza bafo uyenzisise ngobuthi ufuna ukuthi mase uyenza futhi yenze sisiseke. Sure. Ngicabanga understand bafo. Sure. Nami ngangi sengi-eda esami isikhathi nje lo 15 minutes shithi ngoba u 15 minutes nga-add u 15 Yo, minutes hayi ngamanza Njabule. angikhulumi nawe Yo, angikhulumi nawe uyenza kanjani kanjani? angikhulumanga nawe Jabule mfethu. Khulumanga nawe. Bazothini mfethu abantu abasibukayo? Awuhlale phansi. Khulumanga Hlala nawe. phansi mfethu. Hey, manje kufanele ngilo ngisukuma ke nami ungaze ungisokhela amitotolozi la. Yo, Hlala phansi. angithi yabo ngiphenduka inhlesiyo inhlekisa manje. Kumina nje yami uphenduka inhlekisa kumina kuphela akekho omunye umuntu obukayo. Mina sengisokhana amatotolozi. Hayibo utsokanga na. Ayi ngeke yabona ke le bhuti. Cha kodwa nawe futhi isikoro uyabona ukuthi ngenzeka isilima la ukuthi ngamaphambi kwami ngenza isilima umuntu esifazane. Mfethu. Walisoka isikhathi esingakanani? Bafu nje bade ngichazile bafu. Angikwazi ukuthi ngiqhubeke nale nkulumo ngibe ngisaphenduka ingxolisa. Nemfe sengisho ukuthi wathi mengabe usulisokhile leso sikhathi walisoka sona. Babethi kwakuyini inhloso kwakuthiwa kufanele ulijwayeze into eshisayo ngoba phela kuyashisa lapha. Ukuze ngithi mengifika lapha Ehe. kube ukuthi cha Umshawushile. hayibo. Mina ngase nga-edja ke lo 15 minutes. Ima ke Ngithe Njabule ngicela angikhulumanga ukubuza, ima nawe. Njabule ngicela ukubuza. Ubani owayethe mina ngifuna umshawushile? Angithi lo 2 years ungayenzi lento. Ubani owayesethe mina ngifuna lento? Wakwangizwa ngicomplaina ngithi uyashesha. Wakwangiva Bafu nje bathi ngicomplaina. ngafuna ukuchaza benginqena zona izinto Ima ezikanje. Mina bafu bengikhuluma nabe engakhuluma. Ima yaNjabule wena Bafu uyenzela. kungasho ukuthi sikhuluma sonke Ebhuti cela umamele. Mina ngingaze Bafu, kungasho Okay bafo Futhi sikhuluma ngicela umamele mina asimuzwe. Okay dadewethu. uNjabulo Asazi ukuphatha wena. angazi ukuphatha wena. Hayibo. Yabona mfethu awuhlale phansi Hawu. mfethu. Usaloke silwa nawe manje. Manje naphe ngesilibe sizwa ngayo. Okay kulungile ngicela uhlale phansi. Usathana unjani? no satanist wena. Usathana unjani? Ngicela nemfethu ngicela uhlale phansi. Uzonya wena. Wena. Hlala phansi mfethu, hlala phansi. Hlala phansi. Ube ubilisana namapipi emaketeleni yo hayi babhem uyagula lo mfana yo hayi mina ngisamfuni futhi. Buka. Angisakufuni wena. Awu kanjani Hayi angisamfuni. ungafika ufune hayi angikwazi uthandana. ngizomlapha lenkinga nayo. Ngizomlapha ke ngoba. Izolaphela. Yalihela. Ebhuti wahanguka lona wahanguka. Sakuyihlanyisa lokho ukuthi uphambi kwakho uyangizwa bafu. Unamanga lo. Le nto ayisho unamanga. Akukho lutho oluzowenza mina naye. Oh, Lo hayi, moya soke sazosibasanda unamanga. Okay, uzimisela ukuthi usizakale kodwa nje yami. Mina Bafu. mengikuofarisha usizo uzimisela ukuthi usizakale. Ngoba egcineni into ezosiza. Sure. Mengabe ngikusiza ngiyakucela nje yami ungaphindi ubhoyile itotolozi, okay? Alibhoyile. Walifaka emanzini ashisayo njena kanti kumele ngithini? Kodwa ngithi uvetane washo ngendlela bafu. Uthi ungaphinde kulisona. Manje mase ngiyabhoyila. Ngiyalibhoyila. Mina kuyahlathi bengizophenduka inhlekisa. Mina bengamele ngize la ngoba mina kahlathi bengizophenduka isiphuphu nawe uzongiphenduka isiphuphu. Oh hayi ngeke Njabule ayadikholela. Hayi bafethu, hayi mina ngisazi. Ukuthi kumina Hayi. ngize la. Yes, uthi uze wena into ekwenza Njabule ukuthi ubhalela. uyalifuna na uncedo. Xa ungalifuni sizohlukana uhlale nalo pipi yakho ihangukileyo. Bafu ngisize bafu. Ngizokusiza nje yami. Ngisize, Wakwethu baba. wena mfethu. Ngisize bafu Aseyigoqo ngoba futhi la mfethu. ubumama. Manje indaba yakho mina mfethu seyangihlekisa so kuzoze kube ngathi uthi ngibukisa ngawo kanti cha. Lalela wena bafuthe wena usiza abantu. Ngizo- Ethi simthanga uphinde bahleke. Cha mayihlekisa. Inkinga yabo sho ukuthi impilo yakhe imihlekisa ehleka. Njengamanje mfethu ngeke yabo Mina yona inhlisa ngoba ibhlungu lento. Ibhlungu kumina. Ibhlungu mfethu Wena ngiyavuma. inhlekisa. But indlela oyibeka ngayo imagine kube kuthiwa mina ngikuxoxela ukuthi ngaso kitotolozi. Ngiphenduka inhlekisa. Mina into ebengizele la mina kahle. Wena kahle kahle wabatshela ukuthi unayo indlela yokuthi wenze. Hayi bani Istep baxelela place ngayo sokuhlekisa. bendazini ngoba kwamna Nakho ndiyaqala. sengiphenduka isiphuphu nje Hayi. la. Nemfethu hayi kanjalo. Mina sho kahle bengizophenduka isiphuphu la. Hayi ukuthi bengizosiza. Uma bengingazange apha benizoyifumana nini yonto? Benizokwazi nini? Uncedile bhuti enkosi.
Mfethu. Ukuncede Benizokwazi ukuncede nje ukwazi ukushintsha izinto benizokwazi manje. nini? Lalela-ke yabo lokho ukuthi uthi sohlukana khohlwa. Lapho awini. Andifuni uhlukana nawe nami. Aka. Xa uzofumana Hayi uncedo phela cha. ungangitsheli ngenkani uzofuna uhlukana nami ngathi ngenhlani. Ngenhlani. Ebabhema Hey, ingekelo. bafethu. Usho Lungile. kahle ukuthi mina ngifuna uhlukana nawe Njabule. Ngibona usangithanda. Angifuni uhlukana nawe Jabulu. Uyahleka, mina ngisho- Use-happy nje na. Use-happy. Kanti bafethu. ufanani wena? Hey! Hawu mfethu. Bafethu, amadoda bezulu. Hayi bafethu. Yo, hayi azokuphambanisa. Hayi. Angifuni ukuhlukana nawe Njabulu. Xa uzofumana uncedo. Uba uzophambanisa abanye. Ngilizile phela lokuphambanisa. Ndebulela enkosi kakhulu Nkosi yami. Uthe ubani ozophambanisa abanye? Ngizele ukuphambanisa ukuhlanganisa. Uba uzohlanganisa abantu. Akekho nje yami. Bafo. Akekho. Ngilizwe kuyena. Inja yami. Bafo. Ubizwe yimina. Bafo. Let's say ubizwe yimina la mfethu. Yes. Abhemu unjabule lento epimenza ulaka. Angathi wayithunywe ndim. Akuthina mfethu esathenza Hayi lento bo. yenzini. Wazisokhela Uzubukaniseke wena. nabantu kanje. Ngiyacela ungangenzi nje kanjalo mina Njabule. Sengikubekezelele kakhulu mfethu. Ukubekezelela kakhulu. Ngizokubamba mina Hayi futhi Uzongenzani mina bafo? ndiyaqala wawuyiva emnale. Hayi. Lalela mana ba. Yibo. Ngicela ubuyele lapha emuva. Uzongenzani bafo? Uzongibamba ungenzeni? Hayi sengiyavala manje bengicela abafethu ukuthi baphinde bavule amakhamera. Senginibonile. Nizoba nenkinga no2 bafo kodwa kuba uthozo kuneza usizo. Usizo ngizolithola bafo. Wakwethu wena. Ngizolithola. Wakwethu wena. Mina nawe mama sisa on. Yes. Angizwanga ma. Ewe si-on. Ngitshele phela ubafazi. Sise-on. Mutshele ukuthi usamthanda uNjabule. Ngisakuthanda Jabulu. Ehe. It's not like ukube off and stuff uhlezi nje nemkhawulo. Kodwa manje bafo into engayithandanga kuyena. Into engayithandanga kuyena. Manje ngoba phela uhlezi mekwavuka nje siyakhala. Lungile senonile lapho bafethu Bafo Hayi busasana. sesingesimpesiqedile manje. Ngiphenduleni inhlekisa. Okay. Ngiphenduleni inhlekisa. Bafethu siyabonga kakhulu ukuthi nibukele i-episode yanamhlanje. Senivulile bafethu la Yeah, okay, sharp. Siyabonga kakhulu ukuthi nibukele i-episode yanamhlanje. Silungisa umjolo, siwulungisile owanamhlanje umjolo. Uyabona bafethu bazoqhubeka nothando lwabo, silungise le nkinga yetotolozi elasoko. Ungabhayiziswa amajida. Usokha itotolozi lakho lapho mase uphenduka umshawushiki. Qhamuke imbizo ongazazi ziqhamukaphi kuthiwa phuza zik-affect. Qhamuke kuyimanje khona lento etrendayo uphuziswe yona uyiphuze nawe ngoba uyabha anibhayizi izinto enizenzela itotolozi nikhohle ukuthi itotolozi alinamqondo. Itotolozi alinangqondo lisebenzisa wena yazi itotolozi likwazi ukukuthoma ukuthi matifana hamba oshaya indlwabo thatha ikhanda lakhe elikhulu nawe uyoshaya indlwabo uqede uzisoleni after lokho buza uNjabule uyazi cishe ngathi buza mina ngiyazi Bafo usuzisengishaya nendlwabo. Ari nja yami bengenza isibonelo Ubafaka Wakwethu ngihlonipha. wena. Ubafaka ngihlonipha. Subscriber, Lalela, ulike, mina sengibonile. uphinde ushare Mina futhi nobabili i-channel yakho mina uMjolo Show. WhatsApp. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Ngiya WhatsApp khona la nihlangana khona ngenza isibhuku kodwa kulungile. Nkosi siyabonga kakhulu. Thank you sis.